Usuqalile unyaka omusha uyaqhubeka ke nomsebenzi weintatheli ze-SABC eyinkanise nezwe lonke. Lezi intatheli isebenza kanzima ukusiqoqela imibiko eqhamuka kuwe isimihle kanti ke uma isaqoqwa maningi amaphutha enzekayo. Namhlanje sitheke asiqoqele wonke lamaphutha enzeke kulonyaka nangonyaka odlule ukukhumbuza nje ukuthi kunzima ukucoshela izindaba njengoba uzibona sezizinhle kanjena. Asethembe ke ukuthi lonyaka uzoba muhle kulezi intatheli ngoba odlula ubunzima. Yeah, odlula, yeah. Okay. Oh, okay. Since I record. That was the mayor of Durban, Mayor Mxolisi Kaunda, basically saying this law enforcement will continue to be out in full force to ensure safety of the holiday makers, and was also wishing the people of Durban a happy new year. Oh, that was quite a punch. Thank you very much. Thank you very much, sir, for your time. There was Ubaba Uparbus Supersat from the Metro Police in Durban, briefing us about the issues that Ukusigcina ungumqemane akuyona neze into elula kodwa ke labo. More than 500 students have been arrested to date, but students say their leaders are now being targeted to derail the Fees Must Fall movement. We are still in Alberton, in a suburb called Verswoerd. Baranguri bakhasho chikatrana madzango na vashumi kati na matuso tangi vari thodiso dzikati dzine zidokono bana. Usubonile ke mbukeli ukuthi ke kunzima kanjani ukuqoqa lezi indaba ezinhle kangaka usuyibona. Usale kahle.